uqalile. Sebehlezi bembuza ukuthi indaba baba ngaso sonke isikhathi uhlezi umile la esangweni. Usethi lo baba cha ngigada insimu yami engiyithandayo. Sebethi laba bantu hawu baba ngathi inkomo ivaleliwe ngaphakathi kanti wena yini uzolokhu ume lapha. Wathi kungenzeka mhlambe khona inkomo engavalelekanga kahle esibayeni. Engenzeka zeqe zizodla umbila wami ngigada insimu yami engiyithandayo. Akenza ukulula kade Manazaretha. Kodwa nathi ngiyacela sifanise nalo nsimu. Lo baba simfanise noShembe ukuthi uShembe uhleze egada insimu yakhe. Uthande la Shembe Manazaretha. Alingeke fanise nalutho. Uthande la Shembe aninankohlisa luyifuthe kufeni. Sacela uNkulunkulu asikhumbula siphe uthando engiqeda ukukhuluma ngalo Nkosi buseni ngizwile. Oguqile uanelwa khoza wakhona bekhaya. Manazaretha ngisukuma nginovalo. Kodwa ngoba sihlangene ngothando sobe yaqeda kushala phansi kakhulu ngalo nami sekuvunga lona yini. Manazaretha ngizokhuluma kakhulu nentaba yepheza ngoba ngincane kakhulu ukuthi ngingakhuluma phela abantu abadala. Manazaretha siwa ngenye ilanga bakhona inkosazane. Le nkosazane yayivunula yenza yonke imikhosi uShembe asibekele yona njengentaba yepheza. Kodwa yithi mayiseyifikile phezulu egcawini ingasini ingangeni kulayini kodwa yayihlezi ishaya ikilongo. Kuyiyona nto nje eyivunulelayo ukuthi mayifika emgidini yena uyoshaya ikilongo. Manazaretha sekufika usuku ozofika kuthina sonke. Le nkosazane yathi ingasekho emhlabeni isifika ngale kwenzayo ngoba munye somfica uShembe kuphela. Amen. Sathi mayifika ngale wase uShembe thumela ingilosi zakhe sisazomhlangabeza. Ebese mtshela ukuthi phakathi lo muntu uzongena ngokusina. Ngoba isho njalo umthandazo wesawathi uthi asimbonge ngegubhu nangokusina. Inkosazane yaqala yasho ukuthi yona ayikwazi ukusina. Ikwazi ukushaya ikilongo wathi uShembe ngithela lapha ekhaya uzongena ngokusina. Manazaretha ngikhuluma le ndaba ngoba socela kubazali socela uthando kubazali bethu. Ngoba ngiyenzeka ukuthi mina ngiyathanda ukuthi ngivunule. Kodwa mhlawumbe umzala akakomnawo amandla ukuthi angithengele imvunulo. Bazali bethu siyacela ukuthi nisithande ngothando lwalapha ekhaya. Ngoba kuze uDisemba mhlawumbe sebathengeliwe nje abanye ingubo zoKhisimusi. Kodwa kuze umhlangano omkhulu kaJanuwari. Lapho khona sebesivunule siyosine lobongekayo. Kodwa khona ongenayo imvunulo kodwa impahla zaKhisimusi usenazo. Bazali bethu siyacela ukuthi uShembe
angikhumbula nipha amandla ukuthi nani sithande ngothando lapha ekhaya. Bazetha uma uyinto abayipheza lapha ekhaya ayikho into emnandi njengokuvunula. Ngiyengithi mina uma umuntu eseke wavunula wanyuka nemgidi waya phezulu egcabini, ngiyacabanga ukuthi nasemqondweni wakhe kusuke kungasekho enye into ekhona emqondweni wakhe ngaphandle kokuthi uye emgidini. Ubumnandi obulapha nokubaluleka esinako phakathi kwebandla akufaniswa nalutho. Uma umuntu oyinkosazane esevunulile ngiye ngithi akulula ukuthi aqhuzuke ngendlela ngoba uyalwazi uthando lokuba semgidini. Siyacela ukuthi abazali bethu basithande ngalolu thando lwalapha ekhaya. Noma engangasamthela ongakoyithola ingubo zakhisimusi noma engangasayithola. Manje umzali ebenalo uthando lokuthi akhumbule ukuthi ngoJanuwari khona indaba enkulu esohlangana nayo lapha phezu kwentaba iKenani. Ebese sithanda ngalelo thando. Ngiyabonga Nkosi usenekuzwini. Nkosi baba. Ngiyakuthanda. Wathi ubaba mawuhlabelela ubuhamisha kuze nemindeni yakini ehambe ngakhuluma ikuthokozele. Lokhu ke phambi kwenu uxolelwa kaMdletshe qhamuka ekhula njalo uzothe phatha kushuma inkomo. Kwathi ngenye imini omunye ubaba wayenenkosazane nomama wakwakhe uNkulunkulu ashamba ngiqedile. Kwathi ngenye imini enenkosazane wayihlala nenkosazane nomakoti wakhe nengane yakhe. Kwathi kungena izulu kwakhe la ngena izulu layoshaya konke lashaya amabhode. Waxakeka ukuthi izulu lingena kanjani ekhaya. Lathi lingenile kokuqala ngoba into akangayinakile laphinde labuya kwesibili layoshaya konke futhi njengoba lishaye nasekuqaleni. Wahamba yakushembe wathi baba kungena izulu kwami ngicela Nkosi yamakhosi ungikhumbule nami njengabanye abantwana bakho. Athi ubaba hawu kungena izulu. Athi yebo baba ngene. Uthi lingena kanjani izulu emzini Nazareth? Uthi angazi baba kodwa lona izulu lingenile. Athi unayo inkosazana? Athi yebo baba nayo inkosazana. Aphinde athi baba hawu lingena kanjani izulu nenkosazane yakho wena? Ethi wena lingena kanjani izulu? Ethi baba ngazi. Athi lalela ungaphindi uzongibikela uthi ungenelwa izulu kwakho. Ukothi mase liphinda libuya lelo zulu behlalisa phakathi nomnyango lenkosazana yakhe ivunula nsuku. Izulu liyoshaya nalibuyela lapha eqhamuka khona. Labuya izulu yahlala phakathi nomnyango inkosazane. Kodwa ubuya kwalizulu laphinde langena lashaya nansuka yashaya oshaya emsamo. Uthi ngathi hawu shempu ngenzani? Waphindela kushempu. Wathi baba liphinde langena izulu. Wathi hawu ukwenzile lokho engitshele khona.
uthi yebo baba ngikwenzi uthi angikwazi ke lokho uthi iphile inkosazana ngathi ubuyebeka phambi komnyango wathi naye baba bathi uyithatha uyilethi la ukwesaba ngiyibona uthi wathi mayilanda ibeka phambi kwakho athi hayi angisho ngithi beku anti mina onomuzi wakhe ngithebeka inkosazana ngabe mina nawe shembe mayithathe ethi siyomisa imakithi engaba kukhona okuyokwenzakala ngabe sinkosazana ngokweqiniso yini asazi indlela wayehamba kodwa ngalokho kona bakho okuncane wabe sephumile ezulwini uthi omunye umama eyonikela kushembe uthi baba ngashada nomkhwenyana wami kodwa ukushadwa kwami ngahlala naye izinsuku ezintathu wabe sehamba akasangifonela ngazi nokuthi uyaphila noma unjani uthi washada uthi yebo uthi waseshona phi uthi hayi baba wahamba ngamatoho selokho wahamba lokho uthi hayi ngiyakuzwa uthi baba mawukuthi washada wakufaka isidwaba uthi yebo baba ngifaka isidwaba wena uyathanda uthi sikhona baba uthi hayi ngisho isidwaba wasifaka umnyeni wakho sashonaphi uthi baba sikhona uthi angisho lesi osigqoke ngisho wasifaka umnyeni wakho ugcagciwe la siphi uthi baba ngasinikeza ushozo wayokhanda ngasigugu uthi leso sigqokile pho sisima kanjani uthi baba ngisithengela ehleni mongena emagedeni ngakuleli thanga elilayo uthi hawu uyabona ke lesi sidwaba osigqokile inkomo yalesi sidwaba kwakuyinkomo exabana eqeda ingxabano emndenini ingakho ke na umkhwenyana wakho waxabana nawe wase wakushiya uthi ingakho umkhwenyana wakho saxabana wakushiya ingoba ugqoka isidwaba sokuxabanisa siphi esakho wasifaka umkhwenyana wakho uthi ngasinikeza ushozi baba wakhanda ngasigubhu uthi hamba olanda isidwaba sakho ilapho khona umkhwenyana wakho azobuya inkosi yobusiseni kuzwini
ukuyibongela ithuba esiliphiwe uMshumayeli. Loguqile lapha uyolanda isibongo yacebe khona. Qamuka ibongo kuhle ethembele phansi kwaMshumayeli Phungula nomkhakhe Jiyani. Amen. Suma nokuyibongela inkosi sangigcinile kwazashaya lesi sikhathi sesabatha. Ngizodlula nami umayelene engayizwayo. Naye ikhuluma ngothando. Sibamanazana thoka kukhona. Thoka khona lo mama nenkosazane lo mama. Thola mama awukho umhlangano engawuhambi. Ngisho ngathi inkosi yaphuma yakweli bizwe naye wayekhona lo mama. Kodwa le nkosazane yakhe yona inothando lokuhamba. Uthi lo mama inkosazane yakhe inothando lokuhamba kepha lo mama athi Tana msubuya siye lapha anginayo imali yokugibeza. Kepha nginemali yokugibeza ubaba wakho. Swale nkosazana njalo esiyazi ukuthi mekiwe umhlanganweni uma nobaba bayahamba imini ozogada ikhaya. Swale lo mama afike lesikhathi sokugula. Ngoba likhe ngafiki eManazareta. Swale mama afike lesikhathi sokugula. Wagula lo mama Twa usubona ukuthi engahamba nomnini ingamshona nomalini la. Twa mama acela isiguqo. Twa mama mecela isiguqo. Siza isiguqo kwakhe. Bembuza lo mama kuthiwa mama ukuliswa yini? Uthi nami angazi ngivele ngaphathwa iphiko laselingihlasela phansi njengoba sengigula kangaka. Twa mama ayibathandaza basisiguqweni bathandaze. Ngoba siyathandaza mase sisondela isikhathi. Bathandaze. Swala mama bese yasho baba. Swala baba ke ayikho into ayingayiboni. Swala bese yasho baba kuthiwa hayi mama ngoba ugula. Kuthiwa uguliswa ukuthi ingane yakhe ayingahambi. Njalo ingane yakho mayithi ngicela uke emhlanganweni othize ingahambi. Swala mama nje uyazi njengoba insuku zakho nje sezikuphelela ukuthi hayi ngoba ayiphela. Ingoba ingane yakho ithi ingane yakho lezi nyembezi zihlezi ikhala. Hayi ngoba isuke iwela phansi isuke iwela kuwe. Swalo mama wakhala kakhulu esefike lokugula. Uthi lo mama ngicela inkosi ingisindise sengizomhambisa umntanami. Siwaya seke isidingo vele insuku zakho seziphelile njengoba seziphelile ke insuku zakho. Wena kuyofana nokuthi awukazi uhambe. Lezi insuku zakho uhamba ngazi imhlangano kuthiwa ziyonikwa lengane lenkosazana yakho. Ngakho mina siyacela abazali bethu siyanxusa. Siyazi ukuthi izimo zibuye ibhede emakhaya kodwa siyacela ukuthi noma kuthiwa kiwa komuphi umhlangano kwazi ukuthi siphumelele. Noma kuthiwa ayikuphi la siyacela ukuthi nikwazi ukusihambisa. Nami ke ngisacela ukuthi inkosi ingiphasise njengoba desibhala. Ingiphasise esikoleni ngiphumelele. Bese ngikhumbulela abazali bami abalethunela umhlaba nabaphela inkosi kusengizweni. Amen.
lokhu ufile nokuthula wakathobela ephilani sempela umshumayeli ophuzwayo nomkhokheli ujwaba. Ngiyayicelela ukuthi uShembe angehlise uvalo kodwa angabe eqede lonke ngoba eseqeda ngizosuke ngijwayele kanti kuleli bandla angimele ujwayele izinto zakhona. Isukuma nami lokuyibongela ukuthi uShembe ungimemile ngazokuthana nabantwana bakhe ngalo suku namhlanje leSabatha. Kuthiwa ngelinye ilanga khona umama wayenenkosazana. Inkosazana yakhe yayifunda esikoleni kuthiwa ngalo mama ingane yakhe masihambe esikoleni wayiphasisa ifoto. Esimntanami ngicela ufase ifoto ngoba emgaqweni akuphephile. Kuthiwa lo mntwana nganabe enalo uthando lokukholwa amlaleli umzali wakhe athathe ifoto ahambe nalo esikoleni. Kuthiwa kukhona uthisha lo thisha wayengafuni ukukholwa lokhu thina sikukona. Kuthiwa lo thisha lo wayephutha ingane ifoto wathi lento lefakile ifakele. So wayithatha leli foto walifaka etoilet. Kuthiwa lo thisha kwadlula insukwana wangena ukugula. Kuthiwa eguleni kwakhe wangena inkosi iqhamuka ngomfante. Yafike yathi uyangazi mina mntanami ukuthi ngubani. Kuthiwa lo mama lo thisha lo wachaza wathi baba angikwazi. Wathi imina lo mthathile wamfaka etoilet. Kuthiwa lo thisha wasinda ngalo lolo suku wahamba wayothenga ifoto walibuyisela enganeni. Wathi mntanami lo nkulunkulu lomkhonzayo ungamyeki. Ngiyacela ukuthi nathi singabantwana uShembe asikhumbule. Asiphe ukukholwa singabantwana. Nasey'koleni umuntu ephikisa ngoShembe wakho ungamlwisi uShembe yakwazi ukuyilwela yena. Ngiyacela ukuthi uShembe asikhumbule njalo asiphe ukuhamba kahle endleleni yakhe. Inkosi kusemizweni. Ukuke phambi kwenu baNazaretha umntwana omncane kakhulu. Umntwana oluthando kaNgcobo uphume ekwandeni Thempeli kuzonwani ngaphansi kwamshumayeli uCele. baNazaretha ngiphama nokukhulu ukubonga uShembe nenabantu ukuthi bayesukumela kakhulu lento ukuthi sigunde ezikoleni. Esikoleni ade kunemeeting nje last week yokuthi isikole sesizofunda sonke. Kodwa kwathiwa amaNazaretha ngeke agunde wona. Amen. Ngisoba nokubonga kakhulu enabantu ukuthi bayesukumela kakhulu leyo nto. baNazaretha ngisukuma nentshumayelo engayizwayo. Kuthiwa ngenye imini kwaba khona umfundi
kwakukhona umfundi owayemkhonza kakhulu uShembe. Ngazo zonke izikhathi zonke zabekwa uShembe wayeyithandaza njalo. Kodwa kwathi langalimbe esekuthola ama-report wayefuna grade 11 lo mfundi. Kwathi sekuthola ama-report okuya ka-matric wathola ukuthi yena ufeyilile. Kodwa ngoba ithemba lakhe wayelibeke kakhulu kuShembe yonke imini wayethandaza yena. Wangasuka kuShembe. Waqala phansi futhi waguqa wathandaza. Waguqa wathandaza washo ukuthi Shembe ingcwele yezizulu. Ngoba mina ngumntwana wakho ngihlezi ngithandaza. Indaba mina ngifeyilile. Kanjani kwenzeka kanjani Shembe ngoba ngihlezi ngithandaza. Angithwele uNkulunkulu oyiphendulayo imithandazo. Manje kwenza kanjani ukuthi ngifeyile? Lo mfundo lokwathi ngeimini eselele uShembe wafika emaphupheni. uShembe wamtshela ukuthi mntanami yonke lento eyenzeke esikweni kube yiphutha. Kodwa ngoba mina nguShembe ngizophasa uyile bangeli ledlulele. Wathi lo baba wathi uShembe khuleka. Wathi lo mfundi esesikoleni eqeda ukubona lelo phupho esesikoleni kwafika uprincipal ngebreak. Uthi uprincipal wambheka engamtholi lo mfana wazamthola ngoba esesitolo isothenga ama-chips. Wamthola lo mfana wathi hayi wena mfana kade ngikubheka. I-report lakho ngithola i-report wrong. I-report ahlala khona uphasile uka-matric. Ngiyacela ukuthi nabathu ngoba vele kunabathu ugcwele abafundi kakhulu. Futhi ungasuki kuShembe mase kuthiwa ufeyilile njengoba esibhala. Njengoba uthandaza nje uqala ubhala nje uthandaza njalo ngempilo uthandaza. Ungasuki kuShembe. Nkosi nekuzwile. Lokhu ucela uNosipho kanti wakhona lapha ekhaya. Ngicela uShembe azahlala emini wami. Aze asusuvala. Kepha nasezulwini azangaqedi. Ngoba ewaqeda ngizongamsabi ngijwayele. Kanti udadewethu uke washo into yapha ekhaya ejwayele. Ngoba uzogcina usuphumile esandleni. Manazaretha ngiphama nokubonga uShembe izinto nje eziningi azenzile empilweni yami. Waphinda futhi uShembe wangikhumbulela nabazali bami besahlangene inyama sahlangene nomphefumulo. Manazaretha
kwathi ngelinye nje eminyaka somanazala sokukhona omunye umama. Lo mama angazi noma babengatholani nini umkhokheli noma wakuyisima kanjani, kepha nje wayengamuzwisisi kahle umkhokheli. Kuthi noma ngathi umkhokheli uyamemezela uLesine athi wethu ngeke mina ngize ngitshele kulo mama lo ohlala emzini ukuthi ngenxa yokuthi yena wazi personal life yakhe akathatha ukuthi ungumkhokheli. Lo mama lo njalo umkhokheli mabe ebika nje umnikelo nani. Kepha lo mama engayitolerate indaba nje kamkhokheli. Kwathi mina zathi sekufika isikhathi ngoba asikho isikhathi esingafiki esifana nokufa. Kwathi sekufika isikhathi lo mama kwathi sefikele emazulwini wathi nje uShembe angikuboni la uba wena kazi ngisho igama lakhe ngoba wathi umkhokheli ungabe sukuma ethempelini ethi abakhetha inkosi ababhalise phela nabanjani abenze. Kodwa yena wathi ngeke ngizengitshele mina umkhokheli ukuthi kwathi sefikile ezulwini wathi nje ubabuba asho ukuthi hayi ngusibona nosibana ngisebatha ethempelini elukuthi. Wathi nje uShembe mina ngikuboni. Wathi phela mina inkosikazi ngibheke esiphikeni samkhokheli. Angangithe wena owakuleli thempeli nasi isiphika samkhokheli wakuleli thempeli angikuboni. Kade ngicinga igama lakhe angikuboni. Wathi uyabona ukuthi kunjani unganikeli ngoba uma ngakunikela kuyafana nokuthi usuke uNkulunkulu uyawuthatha nomnikelo ahambe eyokhipha imndeni yakini esigodini sethunzi. Nami ngiyaqala nazo lasezulwini ukuthi lize lingikhumbule ukuthi uma ngabe umphathesha into ethize ngiphamele phezulu noma kuthiwa ubani ngiphamele phezulu ngingayi ukuthi ngiyameya vele ngiyamazi ukuthi uba vele ngiyamazi ukuthi uqhamukaphi. Aphinde ukuthi uShembe engcwela azangincinti phakami wegcwele kuleli bandla. Ngiyaqala nazo lasezulwini uze nazo uzungikhumbule uzungincinti uthi noma kuthiwa usungenzela izinto ezinkulu kangakanani ukuhlangana ngiphi umcebo ongakanani ngiphi uphumelelo ongakanani kodwa phansi ngambukeli kodwa phansi ngambukeli phansi ngoba kuthiwa phansi akabi. Ukuthi uShembe kakhulu mina ngincela Nkosi isenikuzwini. Phambi kwenu usanelisiwe wakasibisi endaweni lasebhasini phansi komshumayeli uNkomo nomkhokheli maphumulo. Mina maNazaretha angizokusho ukuthi ngadlula entshumayela ngizodlula entshumayela ngazizwayo ngizohlala endabeni ejwayele ukukhulunywa emathempelini lesihluphayo encane nje engahluphi umuntu. maNazaretha into esihluphayo thina incane kakhulu. Lehlale ishumaba noma sisithandazele ethi uNkulunkulu asiphe izibindi zokuthandana sisodwa. Angazi noma ngiyonani. maNazaretha lento incane kakhulu njoba ngisho nje. Ayihluphi ayinabungozi. Mhlambe into esihluphayo thina maNazaretha ngizokusho nje lokhu uma khona mhlambe la khona uShembe bese ngithetheleka nebandla lengithethelela ilento yokuthi siphakeme. maNazaretha ayihluphi lento ngizophinda futhi ngisho mhlambe ngizokusho kube kaningi incane mhlambe uNkulunkulu mengasipha izibindi zokuthandana sisodwa mhlambe lokho esukufuna kuyena mhlambe singasheshe sikuthole noma singesikuthole sonke ngoba vele sonke sinezitha umuntu nomuntu angamfuni. Ngimncane mina ngokweminyaka ngina 16 kodwa
unako ukuthi mangidlula kusho udusane usazokuthi ufike ngizolinganisa ngisho ukuthi ubani kodwa ngizolinganisa uthi traffic kuthiwa we nangu ngcobo we uthi traffic kuthiwa we makaboy nangu noliyendodwa Manazaretha yonke esihluphayo ke leyo mhlambe ilento esihluphayo ukuthi sithula ukunaka okwenzeka kuthina umona vela so into engasoze yaze yaphela ngoba sikhula nayo ngizokusho lo ngoba ave sisihle ave Mahla Nazaretha ave inhle ingubo esiqokayo anginono ukuthi lento engaphakathi into engaphakathi ebhakuzayo injenganaloko ogqoka ngaphandle ukuba abantu bonke mina Nazaretha ngiyangithanda mhlambe angazi kodwa sizondana nje umzondo kodwa awumazi oyoma phambi kwakho masewulele phansi ngoba ezayo awulazi mhlambe oyobe phambi kwakho ilo seceleni kwakho wena ongamfuni ofisa ukugudluka eduze kwakhe njengamanje ngizokusho lo okugcina sengihlala phansi ngoba kukunike ngizokusho ukuthi mhlambe into esihluphayo lento ukuthi siphakele Shembe abusise enizwile inkosi ngisiza Okude phambi kwamaNazaretha u-Anderson kweyami iphila ngithenzeni phansi komshumayeli khuzwayo. Ngisukumisa uthanda amakhosazana akhuluma ngalo. Engathi uNkulunkulu ngasipha ukuthandana sisodwa amakhosazana. Ngiyabonga uNkulunkulu kaShembe angenzi Nazaretha. Ekhaya noma babehamba umani wosisi wami omdala ngangizwa lutho nje ukuthi ngizoyisonto. Ngangavumfuthi. Ngangivele ngibone nje ukuthi bangimoshela isikhathi makethe ngiyisontweni. Ngiyabonga kodwa uNkulunkulu kaShembe ngelinye ilanga walitshala uthando enhlizweni yami. Namhlanje ngibogcina amaNazaretha. Ngiphinde ngibonge uNkulunkulu kaShembe ngesabathe edlule ngibogcela ethempelini ngasho ukuthi ekhaya kuhamba imfuyo. Ngathi ngibuye esontweni ngathi baba khulileke imfuyo yakhe izobuya ngilazi ithemba ukuthi ngangilithatha. Lalela ngangimnikeza lona ngilazi ngangilithatha. Kodwa kwathi ntambama kwafika insizwe ezimbili. Zathi sicela ufunele ngakuthini. Ngathi imbuzi zakhe zona lezi ikithi. Ngakithi imbuzi mayintshontshiwa zikazi zabuya kodwa zasekhaya zabuya ngoba nginethemba ngikholelwa kuShembe. Amen. Ngiyacela amakhosazana sinikeze ithuba udadewethu lobhuqe eduze kwami. Ohlele eduze kwami.
kade zama ukusukuma ngiyacela ngiyakucelela senguswele Nginovalo Nazareth ngimntwana ngimncane ngisukuma ukubonga kushamnyaka lezulu ukuthi sangcinile wasashaya lesakatha namhlanje Nazareth ngisho kuningi kodwa kuthe kuJuly ngisemhlanganweni sengikhohlwe ukuzazisa ukuthi amahle wakaNgcobo ngokusabatha ngisabatha khona la eKuthokozini Nazaretha ngizobonga kahle kahle Nazaretha ngoshemba ukuthi hayi emhlanganweni afike sawuvala umhlangano kwathi sengidinga imali yokubuya ngahlangana nomunye umshumayeli angazi ukuthi waze kanjani ukuthi anginayo imali yokubuya kepha wathi mibamba na u60 rand ukwazi ukubuyela emuva ngathi ngiyabonga inkosi kubusise ngathi sengibuya ngibuyele ekhaya ngahlasela ukugula engakwazi engaqondi ngathi ngifike ekhaya ngabe ngiwa phansi wathi uma kwenze njani ngazizwa ngiphelelwa amandla uma izama ukufonela ama-ambulance ngaya esibhedlela ngahlala insuku eziningi balethe bengikhipha igazi ngagcina nalokho bengikhipha igazi ngiphelelwa amandla ngithe ngisalele lapho esibhedlela ngilele ebusuku ngabona umshumayeli ehleli ngasemnyango lasesibhedlela uyangibuka lo mshumayeli ungibuka sengathi ukhona la kangazela khona ngavuka ekuseni ngaxoxela laba bengihleli nabo kwathi ngolunye usuku ngisahlele esibhedlela ngathi sengilele futhi ebusuku ngabona ngathi ngibona ubaba la eduze kwami uShembe wangibuka uShembe wangitshela ukuthi akumele wena ngabula kodwa izitha zakho zilwa nawe zilwa nalesiphiwo sakho naso ngathula ngabuka ngafikelwa ubuthongo ngalala ngavuka ekuseni ngithukile bathi sekufika uma ezongibona uma ngamchazela wathi uma ngoba sekufika uShembe konke kuzolunga khulileka wathi ke ngakusasa sengiyadischarge sengiyaphuma ngabonga ngathi uShembe uNkulunkulu uthi ngikwazile ukuphuma kule ndawo asengifike ekhaya kwaphinde kwaqala phansi futhi ukugula ngathi mama manje sengifuna umkhuleko ke manje sacela ungicelela amaNazaretha azongithandazela waye uma waphathisa kwacela ukuthi cela ke bazongithandazela
afika amaNazaretha azongithandazela ezenza uvuka nathi. Bafika amaNazaretha, bafika umshumayeli namaNazaretha bazongithandazela. Ngazizwa ngathi ngaqeda ukungithandazela enginovalo amaNazaretha, nginovalo. Bathi amaNazaretha engithandazela, uNkulunkulu cela ngikhumbule. Nkosi bubusise ngithanda ukubonga umshumayeli nebandla ukuthi likwazile layo ngenzela uvuka nathi. Ngathi nje beqeda ungenzela uvuka nathi, ngeze ngathi khonto esisukayo. amaNazaretha aqala ihlabelelo, aqala umgidi, kwaba khona into ethi kotha ngide. Ngagida amaNazaretha, ngazizwa sengingcono kakhulu. Ngabonga umshumayeli nebandla, ngathi ngiyabonga ukuthi ngikwazi ukungenzela uvuka nathi. amaNazaretha bengifuna ukubonga lokho, nginovalo, nginamahloni futhi, kodwa kuthiwa ungabi namahloni ngoshembe wakho. Nkosi ibusiseni kuzwile. Asivalele ngesabelelo samashumi ayisishiyagalombili 88. Inkosi ibusise ukuguqa kwebandla.
Ngiyayikhetha inkosi enkulu yakithi ehleni kaManazethu ngaphezulu. Amen. Siyabonga abantwana benkosi. Uma sinibona ingaka endlini wasekuthokozeni. Ithi-ke nimukelekile nonke. Amen. Sibonge nokuJehova nange sesiphele sambulela. Busubona ukuthi hayi ilanga selixakile. Amen. Sineyivakashike lapha esinazo. Kuthiwa kukhona umntwana wangaphakathi. Makukhona ke umntwana wangaphakathi masinabo. Ke ngafanele ukuthi ahambe nje endleleni angabe sawazi ngisho uyithengela udrink nje kade phakathi kwethu thina maNazaretha. Amen. Fanele mayisuka phakathi kwethu uma edlula ngasesitolo azakhukhumale. Angimazi ngiyayiphuza le Red Bull. Mina mfowethu bangifike bilako into oqale ngithenga ngithenge Red Bull. Ngagcwalisele laba bathenga ithiwa yiloko kunye okuphatho oscore. Ngagcwalisele. So bafowethu kasi ajabula nje bafowethu. Atheke kufanele ukuthi babacela abalapha ekhaya ukuthi cha njengoba kukhona umntwana wangaphakathi nje sizoqala kuyena sixhawule ukuze na abese sibike enkosini ukuthi cha bengilokho thempelo kwasekuthokozeni cha bangizamile baba bese sithola isibusiso. Amen. Ke kodwa ekhaya sijwayele ukuthi bakhona umntwana ngaphakathi yekunikelwe la bese siyithatha ke seyisamba ke bese siyisa ke umntwana ngaphakathi. Ungaguqi one by one. Mangabe nje singenza nje banibezela phambi kwami mabeke lokho bese ngibhala lokho bese ngiyakuthatha sengiyokwethula ke kuyena umntwana ngaphakathi. Amen. Sizohlambuluka ka ukhona la ngobaba umshumelo umsomi. Ngizosukuma mina ngithi iqekelele laba bazobe bexhawula umntwana ngaphakathi bese leza kahle laba bazohlambuluka lapha kuba umshumelo umsomi. Amen. Sicela ka abakwazi ukuhlabelela bahlabelele. Ngiyayibongela.
Phela ikhathi inkosi uyaveza. Amen. Lo uqile. Pendula umkhize endlweni. Ibamba futhi lahlala lapha kaZonsuku. Sayithina isikhathi somsebenzi. Amen. Loqala ngokubonga umukeleka tempeleni lapha ekhaya eThokozini. Sibonga kakhulu bawushumayela noma umkhokheli ebandla lonke ukumukeleka ngothando nentokozo sibonayo. Amen. Bese sibonga ubuholi bonke benabasho kusuka national, region, sub-region, Amazon nobuholi basemathempelini obusihambele kuzoseseka siwuZonsuku. Siyabonga. Bese sibonga kwinto yonke-ke lapha kaZonsuku ekwazile ukuphuma ukuthize la. Okwami ukuchaza inhloso yevizitha namhlanje. Mase ngiqedile sengibuyisela uSela Hlalo ubhuti unjinji bese kuqhubeka nomsebenzi wonke. Amen. Amen. Kwabasemhlabeni umzali umene ngane edlala ibhola uyithengela amakhokho umeme kahle azathenge ngisho ibhola uma ukuthi ayiphiwe. Akuvamile umuntu owazi ukudlala athengele ibhola abe nebhola. Ilo nje bambiza ngenkomo odala ukuba nebhola. Bese umzali ngalesikhathi mebuye ngisho emsebenzini bethe isibani ingane yakhe idlala. Ifuze wena uma ukuthi wayidlala noma ifuze usibani. Izothi mayisidlala ngeweekend umzali uzoshiya konke okwakhe aye egroundini ayoseka ingane yakhe. Nomzali ongakholwa lesikhuluma ngaye onengane edlala ibhola. Umbuzo ukuthi onengane iNazaretha njengoba sila ilona bhola lethu noma iyona meshi yethu njengabantwana balapha eNazaretha. Umbuzo uthi njengoba sisukumosi bethu siyabonga abashumele kahle. Bekhona nomzali wakhe ezobona ukuthi hawu ingane yami inkolo ibambile noma ngidlule emhlabeni uNazaretha ngeke kuphela. Ngoba lo ngakholwa esimubhekayo thina uyaya kubuya ingane yakhe mayidlala ibhola. Umbuzo uthi mina ngicela bakhona bangalaphetha sebeganiwe sebenengane. Eyami abasambe nabasha sikhuluma nabantu abadala sibaya abantu abadala. Sishoba njengonjinji nje ngoba sebeganiwe bashana bathuna ngaphezulu kodwa bayisintsha. Umbuzo uthi ingane yakhe umiya kwivisit noma iya kwiconference uyaya ukuyibuka bese ijabulela na ngoba uyakwazi ukuya uNkulunkulu mayisiphe imidakamizwa ayothi yamhluka lenza kahle inqonqani. Kodwa sikho lapho manje inhloso yevisit ushembe ukuthi usesihlalweni ubathi mayenzele into ezinhle bese ethi kuhle nathi senzelana. So njengoba social visit ushayela umashi kodwa okukhulu nabantwana nje kade befunda abanye baphasile obenza ugrade 7 uye high school kodwa uniform ayikho. Njengoba sosha uthando lalapha kaZonsuku ukuzolekelela abafowethu abancane nodadewethu abanabazali abangathathi entweni ukuthi nabo ngokungalothanda esoshala sikwazi ukubathengela umfaniswano wesikole ukuze naye ngonyaka ozayo aqale ngeshirt elisha nebhluku elisha mawenkosazane ngesikete esisha noma inhluniki ney'cathulo ezintsha amasolisi amasha ivesti elisha njengengane zonke. So uma uzoshaya uthando la lo mnikelo ozobe uphethe okuzothengela lowo mntwana. Omunye kuzokwenzeka ukuthi unomntwana owaphuphumayo ngalesikhathi uzobe ushaya lolu thando naye uzobe ethokoza la ekhona ngoba uzobe wenza into ezojabulisa omunye umuntu. Isibusiso somunye umuntu sihlala kalula nalezi esisuka ekhaya. Yingakho owenzela ushembe kahle
umcebo wakho uyanda ngoba ushembe uthi mangenzelile ngizonibuyisela sekuphindeke kasikhombisa yena kawadla manje umuntu so njengoba sothenga uniform la kuzobe kufana nokuthi uyithengela ushembe ngoba uthi ushembe manihlangene nibabili nibathathu niyima uqobo futhi leyo uniform ezoyithenga la siyithengela ushembe ngoba siyithengela abantwana bakho yilokho nje okukhulu esicelayo ukuthi ey'nhliziyweni zethu abazali bethu nabo bonke abakhona basilekelele bakhona abanenhlanhla noma ngisho nje ukuthi obani asebesebenza basanqina ukugana njengoba benqina ukugana nabanengane leyo manje bethu ngabe uthengele ingane yakhe uniform umuntu uzoyishaya yonke la sekuthi mayisikhona ushembe ukuthi yakubuyisela so cela ukubuyisela ngenxa yesikhathi kubhuti unjinji aqhubeke nomsebenzi siyabonga kakhulu amen Kupagama Sizomaya masiphumala ikonkosi. Intaphulekile iphuzo ikhona. Sesingena kule nkonzo ke bantwana abahle yomsebenzi wakade uchaza uhlalo wami la wokwenza umnikelo. Ngizocela abafowethu abazosiphathela lo msebenzi ungabi mude ukuze sizokwazi ukuthi siyothola amanzi ngoba sokuya siqhubeke mina. Ngijabulisa nawe ukuthi ngibona ubaba umshumayeli umsomi phakathi kwethu. Kusinika amandla ke ubona ubaba besisupport ngoba kuyasiphoqa futhi uma sibona sabasodwa abazali bethu bengaveli phakathi kwethu. Amen.